Danke bafethu. So umdlali we-Orlando Pirates laphana i-superstar of the season laphana uRelé Mofokeng, umfana una-2 seasons ku-Orlando Pirates but senze ibukwa, is one of the most trusted guys laphana ku-Orlando Pirates. In fact, is the leader of the team laphana phambili. Ama-contributions wakhe makhulu, uyi-superstar ngempela washaya amagoli yabo. Into mokuye yakhe yakho. But uRelé Mofokeng-ke sekafocuse na-outside the field of play, akafocusanga nje egrawundini kuphela because wenza kahle kakhulu for i-community yaseValley yabo. So uRelé Mofokeng uqale i-foundation ukuthi enze i-difference, ahlanganise ibhola noma i-sport ne-education ukuthi asize abantu laphana yabo. So i-foundation yakhe kune-event-ke for abantwana abancane bahlangane nabantu abadala ukuthi-ke bakwazi ukuzozijabulisa laphana ku-foundation launch kaRelé Mofokeng, esupportwa-ke i-Gauteng Sports, Art and Culture Department namanye-ke nje thola ukuthi ama-brands lawamanzi nabo-Blue Ribbon yabona nama-sweet nje izinto ezinjalo. So lo mdlalo una-20 laphana iminyaka yakhe, but already seqala ama-foundation nanokuthi ufuna ukusiza abantu yabo, abaswele nanokuthi-ke kungenwa-ke ngamathikithi-ke lapha kuthiwa ithikithi u-350 for umuntu omdala nengane, kungenwa nga-2 but kubalulekile ukuthi kuze ney'ngane or abantu basebasha or abancane. Ne-Fasport laphana iyayisapota le foundation kaRelé Mofokeng. uRelé Mofokeng-ke as a 20-year-old already ufuna ukusiza i-community, ukufaka isandla yabo, ngoba abantu bambonisa i-support njengoba elapha ku-Orlando Pirates, naye sebonile ukuthi ayingcono a-give back to abantu, akwazi ukusiza la asiza khona. Obviously amandla akanawo that much ngoba usemncane umfana, but-ke kunama-organisation amaningi angenile lapha amxhasayo ukuthi azomsiza ukumake sure ukuthi iba impumelelo, i-foundation launch yakhe laphana yabo. So I think just uRelé Mofokeng ukulo ukukhulisa, ukuhlanganisa imali ukuthi akwazi ukudonate, akwazi ukusiza abantu abaswele, asize nje nala asiza khona. But-ke it's a great idea. Ngicabanga ukuthi this is a great step ukuthi uRelé Mofokeng njengoba abantu bamthanda kangaka ukuthi bamthande even more, because i-idol yabo uRelé Mofokeng bazoyibona live kule event lena, nanokuthi ufuna ukushape nokutshentsha iy'mpilo zabantu ngoba uyazi ukuthi i-South Africa iney'nkinga ey'ningi and ningi kakhulu iy'ngane la emhlabeni eziney'nkinga ey'dingayo ukuthi zixhaswe ngempela, zisizwe yabo. So it is very important for i-profile kaRelé Mofokeng lento ayenzayo. Ngiyazi ukuthi uyenza ngothando nanokuthi abantu bamnika uthando, naye unika abantu uthando back, but I don't think bokuyi-idea yakhe. But-ke njengoba basebenzisa igama lakhe kusho ukuthi naye uvumile, abazali bakhe noma ubabakhe nomamakhe njengoba ba-heavily involved kwi-career yomfana, I think nabo bahlale phansi nomfana bambonisa ukuthi lento le izosiza kanje nakanje nakanje. Yena uyambona uRelé Mofokeng ukuthi umfana olungele, ohambule, o-right, one-discipline, ingakho akwazile mhlawumbe ukuthi uyivuma lento ekanjena ukuthi asize i-community nabantu nje around baseValley. Danko bafowethu.